Sanibonani babukeli, sanibikelele ehlelweni lethu le-Chichi TV namuhla. Nikhuluma noNomalanga okaDlamini ehambisana no-Lady B la eceleni. Bingelela babukeli Lady B. Sanibonani babukele emakhaya, uBrenda usilingile Mahlangu. Babukeli, sizokhuluma ngendaba enkulu-ke namhlanje yothando. Lady B, Yes. sizokhuluma ngothando namhlanje. Ah, Ukuthi uthando kahle hle luyini? yeah. Uthando, makukhulunywa ngothando kukhulunywa ngani? Makusuke kukhulunywa ngothando, lufaka into ey'ningi, impatho, indlela esiphilisana ngayo, nendlela nje esihamba sibonisana ngayo ukuthi siyathandana futhi kunothando, noma kungaze kuthiwa umndeni noma umuntu ophila naye, noma wabangani or iy'hlobo. Lumnandi uthando. Hey, siyeva kukhulunywa ngalo lo thando Lady B. Kodwa uyothola ukuthi kwezinye indawo lo thando kukhulunywa ngalo alukho. Kahle hle umuntu othandwayo umuntu onani, onezinto zakhe or umuntu onganalutho. Lo thando liyakhetha or lenza njani lo thando lolu? Uthando-ke into emnandi ngalo alikhethi ibala lomuntu. Alikhethi ukuthi unemoto noma awunayo. Alikhethi isici somuntu. Ngoba uma uthanda umuntu nje umthanda ngale kokucabanga kwakho nokwazi ukuthi why ngimthanda, uzosoloko uzibuza. Ngoba uthando esikhathini esiningi liwukwenza. Uyayibona, liwukwenza uthando, liwukubonisa. Ngoba umuntu angathi ngiyakuthanda kodwa izenzo zingasho. So esikhathini esiningi khona umuntu ongathi, heyi mina lo muntu akaze wangitshela ukuthi uyangithanda, kodwa bese ubona izenzo zakhe ezikubonisayo ukuthi uyakuthanda. So yiko ngisho ngithi uthando luwukwenza. Hayi ngiyakuva Lady B. Kunomuntu umbukeli lapha ekhaya usahlezi laphayana. Uthi mina ngihlala ekhaya, ngihlala nabazali bami nabantwana bakwethu. Mina ngisebenzi, angithandwa mina. Thandwa laba abasebenzayo. Ungathini kulowo muntu lo sibukele manje silalele ehlezi ekhaya? Into emnandi ukuthi la empilweni kuyaye kwenzeke ukuthi thina silindele okunye, kanti uJehova usihlelele okunye. Uyayibona, iy'khathi zingafani ngoba thina singabantu abaphilayo emhlabeni siyaplena, kodwa uJehova uhlelo lwakhe lindlula i-understanding yethu. So omunye umuntu angase ahlele ekhaya azibone ukuthi angisebenzi, ngisahlala ekhaya kule age engikuyo, kanti mina uJehova ungithanda mina. Kanti lalela-ke mntanasekhaya la uhleli khona ekhaya ukuthi uJehova uyakuthanda and usesenecebo nenjongo ngawe, yiko asakhona ukukuvusa nsuku zonke uzibone uphila, ungazi na ukuthi uphila kanjani, ungaguli, ungekho esibhedlela. Ngoba esikhathini esiningi siye sibeke uthando njengokuthi yizinto ey'phathekayo. Sikhohlwe le nto ey'ncane ukuthi uyaphela unyaka ungangenanga esibhedlela. Kuwuthando uJehova akubonisa lona. Awulali ungadlanga, kuwuthando uJehova akubonisa lona. Ngoba usithanda sonke uJehova ngendlela yakhe ehlukile. Ngiyakuzwa Lady B. Kunomuntu lapha ekhaya manje uhleli osibukela osilalele othi mina ngikaze ngalithola uthando since kwaba yimi. Ngikhule ngingalitholanga uthando, ngaze ngaba mdala ngalitholanga uthando. Kanti le thando litholwa abantu abanjani? Ungathini kulowo muntu lo sibukela usilalele? Inkinga esikhathini esiningi sisuke sibheka uthando ey'ndaweni ey'wrong. Yingoba uthi uma ubheke loya muntu ngoba ufuna uthando kuye, bese laba abakuthandayo basemaceleni awusababoni. Yingoba wena ufowukhase ukuthi ufuna ukuthandwa kulo muntu wena omfunayo, kanti bakhona abaseceleni abakuthandayo. Yingoba uJehova akasiniki into esiyifunayo kodwa usinika into esiyidingayo. Kungenzeka ukuthi lo muntu wena ombhekile ukuthi akuthande vele angeke aze akuthande. Kodwa uma ungathi ubheka emaceleni kubantu obowungabacabangi, ubone uthando ukuthi lulapho kulabo bantu labo. Esikhathini esiningi kuyaye kwenzeke lokho ukuthi sifuna uthando ey'ndaweni ezi-wrong, kodwa uJehova kube asibekela uthando ngeyakhe indlela. Hayi ngiyakuzwa Lady B, ngiyakuzwa uyalibeka udaba. Liyazwakala kunomuntu ohlezi lapha ekhaya othi kukhulunywa ngothando. Mina lento leyo angiyazi ukuthi yini into ekuthiwa uthando, ngoba ngaso sonke isikhathi la ngihamba khona angilitholi uthando, ngithola ukugxekwa ngaso sonke isikhathi. Manje lo thando abakhuluma ngalo lunjani? Litholwa banjani? Mhlambe kunabantu ababekelwe ukuthi kumele banikwe lo thando,
kunabantu ababekela ukuthi kumele bangalitholi lo thando? Wonke umuntu ufanelekile ukuthandwa, futhi kumnandi ukuthandwa nokuhlezi la uthandwa khona. Ngoba esikhathini esiningi njengoba ngisho ukuthi thina siyaye sibheke izinto ey'phathekayo, kanti ukuthandwa umuntu. Ukufika ukuthi hheyi nginenkinga eso, umuntu ayeke konke akwenzayo azonaka wena kule nkinga obhekane nayo. Uthando lelo. Asingafuni into ey'phathekayo noma imali ukuthi sibheke ukuthi yazi lo muntu lona engani unayo imali kodwa akangiphi. Akusiwuthando lelo. Uthando luwukwenza nokwenza isikhathi for umuntu omthandayo ngaleso sikhathi ocabanga ukuthi ukudinga ngaso. So kumlaleli ohleli ekhaya, akazame ukuthi angabheki ukuthi umuntu umlethelani noma umuntu umphathelani, kodwa akabheke ukuthi umuntu umphatha kanjani makanaye. Ngoba umuntu okuthandayo kukancane ukuthi akuzwise ubuhlungu. Umuntu okuthandayo kukancane ukuthi akugceke, instead uzokwakha. Ngoba la empilweni kuwukwakhana nokubuthezelana. Umuntu uma ekuthanda angeke uze uthi uma ufika kuye umtshele inkinga yakho uyive seyikhulunywa omunye umuntu. Uzohlala phezu kwey'ndaba zakho, azongamele iy'ndaba zakho. Ungeke uve kuthiwa sekathe noma wakuphatha kabi ngandlela thize. So la othandweni ake sibheke ukuthi abantu benzani, hhayi ukuthi abantu bathini. Sizosinda kakhulu. Ngiyakuva Lady B, wayibeka indaba nayizona nibabukeli lapha emakhaya. Sikhuluma yona indaba yothando ngoba kunabantu abangalazi uthando abangazange babe balithola. Kunabantu futhi abangazi ukuthi uthando luyini. Kunabantu futhi abakholelwa ekutheni umuntu makathandwa kumele athandwe ngoba enezinto anazo, kodwa akusinjalo. Uthando alizifunela okwalo, uthando alizikhukhumezi, uthando luyazehlisa, uthando luyazithoba. Uthando yinto enjengaleyo. Uma sikhuluma ngothando, asikhulumi ngokuthi kumele uthande umuntu ngoba nezinto eziphathekayo, kumele uthande umuntu ngoba esebenza umsebenzi onje, kumele uthande umuntu ngoba kunje. Uthando lokuthi umsibekele umuntu, umthande enganalutho, umthande enotho. Siyabonga-ke babukeli lapha emakhaya, namhlanje besikhuluma ngayo indaba yothando. Engathi wena lo hlezi lapha ekhaya unenkinga yalo uthando ukuthi akwazi ulithole, ungabi nenkinga yaloko. Uma ungatholanga kumuntu uJehova ukhona, uJehova uyohlala akuthanda, angeke futhi aze akujikele noma ngabe yiliphi ilanga. Khululeka uhlale enkosini, suka kumuntu uhlala kuJehova ngoba umuntu uzokudida, akusiwo umuntu wakho. Saleni kahle balaleli, ningakhohlwa phela ukuthi ni-like and share, subscribe and comment. Salani kahle babukeli. Siyabonga.